cabangela leya ngane, cabangela lola sana oluswele, antikwakhala nyonini, emfomhlongo uthonyiwe, ulethiwe, ukudlulisa umyalezo, unikiwe ithuba, abantu ababona abantu, yeswani konakele, abaningi abantu bafile, ngenxa yothando olwanukhakako, lalelani Ithenye intombazane yazi mhlongo, ngenkathi uhaya inkondlo bengilokho ngizinika ithuba lokuzicinga mina emagameni akho, ngizibuza ukuthi hlobo luni lempumelelo lifanele ababhali bezinkondlo. Ngize ngicabanga ukuthi mhlambe nazi izinkondlo azikandaba nje nababhali bazo. Ngisola uThixo, kubuye kuthi angijule ngiphume enyameni ngiyobheka lamaqiniso anilambisayo ngifike ngixabane nawo. Ithi le ntombazane mina mhlongo ngake ngakhanya emehlweni ezulu ngaba isibane. Ungangiboni nje manje sengaba yimpe enganqotshwa nombane. Ithi manje njalo uma uhaya inkondlo usunawo lo mkhuba wakho ukungidwebela isithombe sami unganakile. Ithi nangenkathi uthando liqala lwehle emzimbeni, ngase ngivele ngiphile emhlabeni wezinkondlo zakho mhlongo. Ithi buka namhlanje kweyami impilo, sekwabangana abaxabana kudala ubuhle nesimilo. Ithi le ntombazane mina mhlongo bengimkhonza uThixo. Ithi bengimdumisa ngalo leli phimbo sengibiza ngalo sithando ubaba bangangizala. Ithi manje mase nihaya lezi izinkondlo zenu kuvele ukuthi angiyeke nalomsebenzi ongikhumbuza ukuthi ngehlisa iphendu ukuze ngiwuthole. Ikhomba omahosha ithi buka nje nalabo impilo isingifundisa ukuba yibona. Hey mina mhlongo wangihlwitha usathane ngibelwe ngelangabi lasezulwini. Manje mase nikhuluma ngothando nozakwenu nibojula ningakhi phezulu ngoba kuyazwela kuthina sasala sigona izithembiso zamanga. Ithi sina ukuthonga sisabulali. Ithi ngcono ninazimbonga impilo yenu ijulile kodwa ayikafike ezingeni lokunifihlisa umbulali. Ithi musuku ngibheka mhlongo iziqoqo ihlanganisa imlenze ifihle izibazi zokudlwengulwa. Ithi hayi ngoba ngingakuthemba ukuthi ngicabangela imibhalo yakho angifuni ibona ubuhlungu bendoda kamami ngivulisa imlenze ngenkani. Hey khabazela yakhala intombazane yahlaliswa phansi akhethiswa zonke izinhlobo zobuhlungu. Yathi mina mhlongo ngincamela ubuhlungu bokushiwa isithandwa sami nobuhlungu bokuwa komuntu obesenempakamo. Ngakugcine kahle lawo madola angisiza ngelinye ilanga mhlazane ngiguqela abantu ekade nibabukela phansi. Nigade ngingalithuki izolo leno ngezihlambe ezoniqalekisa kusasa. Ithi yalo nithemba likho kodwa ngiyayibona imibhalo yakho ngelinye ilanga iwisa izindonga zeJericho. Hey mina mhlongo namanje ngisathuswa isibindi somuntu ozilinganisa namaphupha akho. Mhlazana izulu lisibuza ngomthungo amanxeba abhibhayo mina ngiyomangaza ukuthi ithi impendulo akusiwena. Ithi musuku ngibheka mhlongo kokuqala wena nokubhala izinkondlo ezinamehla abona ngale. Kanti angifuni inkondlo yakho emehlweni ami iphinde ibone lesidumbu salombunge bengiwuhushula izolo.